Rise kamfethu njengamanje usulaleli iphimbo lika Maxwell Nzimase kwi Maxwell Nzimase TV. Mfethu ngakubingelela njengoba namhlanje sikuphathele izindaba ezithinta lapha na umsakazo iGagasi Fm. Njengoba kunabasakazi beGagasi Fm abazoshiya noma sebeshiyile ngenxa yokuthi ke azibange zisavuselelo ezinkondileka zabo. Kodwa ke masithi siyasithola izathu ukuthi ngempela kungani singabange zisavuselelo inkondileka zakho, kubike ukuthi ke zabo, kubike ukuthi ke ingenxa yokuthi ke sebezinze eGoli sikakhulukazi njengoba kwaqala nje i-COVID-19. Lokho kudala ukuthi bazinze eGoli bahlale khona ukuze nezingqinamba eziningi ke lapha nakubaphathi balomsakazo uma sebezosakaza. uDj Warras noNomalanga shows ngeke uphinde manje usabezo kwiGagasi FM. Kubike ukuthi ke kunabasakazi abasha abazomenyezela kungekudala bebenyezela ngomsakazi iGagasi FM. Mafethu sikhumbula lapha ukuthi ke uDj Warras noNomalanga bebeshela lapha uhlelo i-That Drive part nezinso phakathi nesonto kulomsomluko ukuze kuyoba uLesihlanu bebamsene lapha nentokazi uClarissa. Bebeyibambe bonke nje ndawonye kumnandi konje kodwa ke sebezohlukana sekuzomenyezelwa abanye abasakazi ababili abazobamba lolu hlelo bevale izikhala zabo. Izeke noma mfisa ungaphunya lo balo ngokuthi ngempela ngabobani laba abazovala lezi ikhala. Kodwa ke nakanjani kuzokwenzeka, nakanjani kuzomela kutholakala abantu abazobamba lezi ikhala lezi ezimbili. So bafethu sokhumbula ukuthi lapha ke uDJ Warras noNomalanga baqala lapha ukusakaza kulomsakazo ngo-2019 emva kokushiya lapha ngesigubhukane kukaSpain noDJ Neves. Babebambela uhlelo phakathi nezinsuku 3 to 6 yeGagasi FM. Kanti ke bafethu ngempela akubona labo babili abasakazi abazoshiya lapha kumsakazo weGagasi FM njengoba kuno okuthiwa Hope Mpele nayo futhi bafethu kuthiwa amabombo akhe wabhekisela lapha kwiMetro FM akasekho kwiGagasi FM. Kanti futhi sokhumbula ukuthi bafethu kusanda kushiya lapha uDJ LeSoul kumsakazo weGagasi FM naye esho ukuthi no usefuna ukugxila emculweni ngoba manje umsebenzi wakhe omculo umusalina leso ke washiya kumsakazo iGagasi FM. Rise ke bafethu lapha okukhulumela lapha eGagasi FM ukhuleka Rishandu utheke izinguquko bazozimemezela ngesonto elizayo njengoba sithola nje Monday umsomluko so ziyaqala izinguquko zeGagasi FM njengoba zagcina zingamenyezelwanga ke kwa edwa inyanga eyodwa noma kwengezwa ngenyanga eyodwa. So next week ziyaqala umenyezelwa izinhlelo ezintsha kumsakazo iGagasi FM. So nabasakazi abasha shuthi laba abazovala lezi ikhala cishe zintathu izikhala ezilakho ngoba phela uHope Mpele uyahamba, uDJ Warras uyahamba, uNomalanga shows bayahamba bonke labantu. So lindela noma yini kumsakazo iGagasi FM. Bafethu ke eza namhlanje besithinta umsakazo iGagasi FM. Ngicela nje mfethu uphephe ube right nazi kukhula bhokile nje ube ntofontofo lapha ekhaya uthokoze ube right ube mnandi kakhulu. Rise kamfethu njengamanje usulaleli iphimbo lika Maxwell Nzimase kwi